emsebenzini abuseyicha asibashayele izandla bazalwane noma bengekho asibashayele izandla. Haleluya. Abazalwane bethu. Haleluya. Ngiyabonga uNkulunkulu kakhulu ekuseni. Ngingakwazi isibongo ngimntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngiyamthanda uJesu ngohlobo olumangalisayo. Ayibonge Nkosi. Njengoba ngimela abazalwane akuyona indawo yami le engime kuyo. Alibonga igama leNkosi. Ngime endaweni kaNkulunkulu. So angithathi kalula ukuma la. Alibonga igama leNkosi. Ngiyambongela futhi umuntu ongashumayeli, ongayinikezwanga leyo nkonzo ukuthi ayenze. Ngiyambongela kakhulu. Ngoba what I'm doing today, I will be accountable ngakho one day. Alibonga igama leNkosi. uJesu lokhu akuthathele engqondweni yami kodwa ngikuthathela emazwini kaJesu. Alibonga igama leNkosi. Uma isehamba emhlabeni sekuqaleleke njalo ukushumayela. Alibonga igama leNkosi. Uma isehamba uJesu emhlabeni usinikeza ipage esingalazi. Ayibonga Nkosi. Silokhu sithi thina uJesu nabafundi bakhe abayishumi nambili, uJesu nabafundi bakhe abayishumi nambili, kodwa uma isehamba emhlabeni useyarivela uJesu ukuthi kahle kahle laba bantu engithi abafundi bami. Ayibonga Nkosi. Akakhulumi nathi kodwa ukhuluma noNkulunkulu, ukhuluma noBaba uthi labo kumnikeze bona. Alibonga igama leNkosi. Bebengabakho. Alibonga igama leNkosi. Umnikeze bona bebengabakho. Hallelujah. Abakho kodwa banikezele kini. Ayibonga Nkosi. Okusho ukuthi noma bekuyena obehamba nabo, noma bekuyena okade bafundisa, kodwa okade kufundisa uthi lokho ngitshele bona yikho engikatshele bona. Wonke amazwi omnikeze wona iwona amazwi ongadlulisele kuwo. Alibonga igama leNkosi. Nami ke ingakho ngithi njoba ngimila angizili ukuzonikeza imondo yami, angizili ukuzonikeza ukuthanda kwami nentando yami, kodwa ngize ukuletha lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi ibandla lakhe likwazi, including myself. Ayibonga Nkosi. Ngoba kuhlukene amazi masontweni bakwenza kanjani ukuthi bashumayeze abazalwane bajike baphile impilo. Alibonga igama leNkosi. Athi umfundisi ningabuke engikushoyo, lalelani engikushoyo, ningabuke engikwenzayo kodwa nibuke engikushoyo. Alibonga igama leNkosi. Landele khona ngiyazi ukuthi hamba kanjani. Ayibonga Nkosi. Njengoba ngilapha ngihlukile nani bazalwane. Ayibonga Nkosi. Ngizalwane nami njengani. Hallelujah. Apostle Paul bathi mabehamba endleleni. Alibonga igama leNkosi. Kwabonakala imangaliso zenzeka ngabo. Kwabonakala inkazimulo phezu kwabo. Alibonga igama leNkosi. Bagijima abantu bakhothama enyaweni zabo. Basuka abapostoli babakhuza bathi kahle sizinyweni kanye nani, siyafana nani, msanikhothamela thina kodwa khothamelani. uNkulunkulu phezulu. Hallelujah. Masihlabelela. Siyahlabelela sonke sidumise. Hallelujah. Kodwa kunengxenye yabantu evelihlala phansi. Sithi ungcwele sizisikhala empembezi. Umuntu olehlala phansi. Kunezizathu ezenza lokho. Alibonga igama leNkosi. Kunezizathu ezenza ukuthi abe kanjalo. Ayibonga Nkosi. Hallelujah. Uma ufunda imemezelo la ngezwe kuthiwa inkonzo enye ingapha, kwamanda enye ingale, kwaSimelane enye ingale. Alibonga igama leNkosi. Ziyamenyezelwa zonke lezi zinkonzo. Seyimenyezelwe. Kunabazalwane abanye besijoyini kodwa abayi kulezo zinkonzo. Alibonga igama leNkosi. Kunezizathu ezenza ukuthi bangayi enkonzweni. You'll be surprised ukuthi yithi esibavimbayo ukuthi bangayi enkonzweni. Abanye basanda kusijoyina kodwa yithi futhi esibavimbayo ukuthi bangayi kulezo nkonzo. Sikhonza sibabili, sibathathu, siba-4, siba-10.
nayo. Ingani inkonzo siyimemezele nje sathi inkonzo ingapha manje sibadlule nayo. Akubonga amalikosi. Number 1, sishilo ukuthi inkonzo kuphi kodwa i-direction asisho. Number 2, sishilo ukuthi inkonzo yakuphi kodwa siyikhipha inamba ukuthi mawufuna-ke ungazi kahle uduka yiphi inamba ongasuyifonele yomzalwane ongasumthinti ukuze ukwazi ukufika kuleyo nkonzo. Haleluya. Ayibonga Nkosi. Impusha encane lezo eqeda isivini. Ayibonga amalikosi. Ayike sesiyikhiphile i-direction sathi ngiyiwele sasho nokuthi ubani mhlawumbe singamthinta uma ukuthi uyaduka thinta umzalwane sibanibani uyena ozokuliyalela. Ayibonga amalikosi. Yena lo esithele nimthinte mayisefike enkonzweni fike ivale iselfoni. Haleluya. Noma abona inamba engayazi ithi yakhala avele ivale iselfoni because uyaphazamiseka la enkonzweni ngenxa yokuthi phela kuyashikelwa okanye kwenzakalayo. Akubonga Nkosi. Esinye seyizathu leso angidlule qede. Okulandela lapho bazalwane sesifikile enkonzweni lesize kuyo asisabheki ukuthi imuphi umuzi size kuwo. Ngabe umuzi womzalwane noma ngabe umuzi nje sizoshumayela kuwo. Akubonga amalikosi. Lithi silenkosi hlakaniphani njengezinyoka libe mnene njengamajuba. Haleluya. Uma siya emzini womzalwane sishumayela ngenye indlela senza ngenye indlela. Uma siya emzini womuntu masiyokufakela kulowo muzi sishumayela ngenye indlela senza ngenye indlela. Nisangilandela bazalwane. Listen. Lo mzalwane ongafiki njalo la enkonzweni angithi lo baba lo muntu omusha siyazi sikhonza naye sasike sambona several times okanye kade afika. Kufanele sisebenzise labo bazalwane esebenza babona nangelinye ilanga besebenza la enkonzweni. Kezwakala bazalwane bese kuthi laba abangase basebenze akubonga amalikosi sizobasebenzisa mesebenzini womzalwane. Uma sibona ukuthi sisodwa bese siyaqala sithi cela usithandazele cela usiphathele izwi ngoba sisodwa aphethe sisodwa. Akubonga amalikosi bese siyamcorrecta ngoba sisodwa. Manje mayengeze enkonzweni usuke balekela lento ukuthi ngizothi ngithi ngiyafika lapha bavele bathi angiphathe uhlelo nginamahlobo siyami bavele decide ukugaya uvinjoba uvinjolathi okay so pero se so venga share kanjani. Akubonga amalikosi. Amen. Abanye basela enkonzweni sebangena umoya wesitha. IBhayibheli silifaka sonke la efoni but akathayini ukuthi njengoba iBhayibheli lifaka efonini akavala amadatha ukuze ingangeni imessage kaFacebook, ukuze ingangeni imessage kaWhatsApp. Uzoyithola sephendula imessage kaWhatsApp nekaFacebook because amadatha akawavalile. Ufuna ukufunda izwi la kwi-cellphone but inkinga yakhona ukuthi kunamadata avuliwe. La madatha avuliwe or i-Wi-Fi le iphethe ayivulile i-connectile. Ingathi kwenzeka njalo kungena imessage kaWhatsApp kungena imessage yaFacebook ekhona la enkonzweni. Lithi mayiphuma inkonzo azwanga lutho. Sithi thina awushumayela umfundisi ukwenze konke lokho amalikosi sibusisekile akezwanga lutho. It's John chapter 17.
17. Ivangeli kaJohane 17. Asiyibhalathele izinto ukuze sibe ne-maximum participation. Mayifika ukuqala umzalwane asimthandazisi, asimvulisa, asimphathisa uhlelo, simenzisa ulutho nje. Sifuna zokubukela ukuthi kwenzakalani. Number 2, asiyalani uma sisemzini womuntu. Kodwa uma sisemzini womzalwane siyakwazi ukuyalana ngoba siyabona ukuthi sisodwa la. Siqalele siyalane. Alibonge igama leNkosi. Sifundisane ngothando, sifundisane ngokubekezela, sifundisane ngokuyeka ukukhuluma njalo. Ngoba into enkathi ivangeli kulezi insuku iyodwa noma ngashumela ngizengijuluke ngibemanzi ngithinta ngizengikhihliza amagwebo. Into engiyikhipha ngomlomo mase ngisuke epulpiti iyona destroyer lento ade ngiyisho. Hallelujah. Amen. Ayibonge Nkosi. Noma ungathandaza ubemanzi uzukhulume ngelimi, but lithi izwi leNkosi uma umuntu angabambi umlomo wakhe njenge ongathi ngentombi. ElesiNgisi iBhayibheli lithi ukholo olomuntu is futile and barren. Awuzali ukukhuluma kolomuntu. Ngoba ungefika utshela umuntu ngoJesu manje. Uma uphumela emnyango usukhuluma ngomunye umzalwane, uhleba omunye umzalwane. Njengoba uhleba lo mzalwane, uhleba lo mzalwane, uhleba ngalo. Njengoba uhleba umzalwane nomzalwane babili bayahleba. Lo olandela ngemuva ongangene into ehambelayo yele boso oyithengela isiko. Athi uma behleba nabodwa bathi mina ngiyephi. Ayibonge Nkosi. Uma sesiphumile sayoshumayela, alibonge igama leNkosi. Uma sebefikile abantu endlini, kumsebenzi wethu ukubabheka. Njengoba sithi le nkonzo iyangapha, iyangapha, iyangapha. Bonke laba bantu abahlala ngapha sibabone. Asumsebenzi wezomlilo noselida kuphela ukubabheka laba bazalwane. Kodwa abanye ngithi, kodwa Nkosi yami, iphupha ngithi belilana. Siyasho sithi lo mzalwane usivakashele. Nami igama lakho bani? Sabele. Alibonge igama leNkosi. Nami Sabele phakathi. Ufike nobani? Ufike nenkosana phakathi. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. Bafike behamba bobabili. Uma sekuyiwe enkonzweni, umsebenzi kaSabele ukulanda inhloso ukuthi asihambise enkonzweni inkonzo ingapha. Amen. Masifika kuzolida nokuselida, sesifika siyamtshela ukuthi hayi nami uSabele engizenayo, nami uNkosana engizenayo ngi-introduce la ngenxa yokuthi akasho lutho ngoJesu. Simsebenzise. Hallelujah. Hallelujah. Wena osumamukela uJesu endlini, hamba nje. Uma ufika le enkonzweni, angithi umamukela uJesu. Ufana usoba khona makuvula ithuba lobufakazi. Kodwa lunqobe lelo valo. Vele usukhuluma ngenyama. Yangena kabazalwane igama leNkosi uJesu. Igama lakho uSabele kwaZulu. Umntwana kaNkulunkulu umsindisiwe. Ngimthanda uJesu. Izwi lemsisi yabazalwane namhlanje amahubo 1-3. uJehova umbuso wami angiyikweswela. Inkosi yomsindisi ihlale nathi. Uthi kuva kodwa usuqaqile. Siphinde siye kule nkonzo uphinde wenze one of the very same thing. Makuthiwa kuyafakaza ufuna ukugxila. Awushinteni ngisho yona lento nje. Ngiyabingelela abazalwane igama leNkosi uJesu, igama lami nguGugu ngokubheka. Umntwana kaNkulunkulu umsindisiwe. Izwi lisenhlizweni yami uJohane 17:6. Inkosi yomsindisi ihlala phansi. Those are the first steps owenzayo uqeda uvalo lusenhlizweni. Ingathi uqhubeka uattend inkonzo. Uzothi usahleli phansi uzwe iculo lokufuna ukuvuka enhlizweni. Alibonge igama leNkosi. Nakuvuka lelo culo enhlizweni, hayi qhubeka nabo abaliculayo. Alibonge igama leNkosi. Kuthi mhla sihlangene komzalwane, lelo culo lisenhlizweni yakho
sensitive. Uma sihlangene singabazalwane. Wena sanda kufika. Babu, uthandazo oqala. Uze ukuthi hey lo, ungathi uyadonsa bayithandaza. Suku uzomeduze baba. Mase kuthiwa uyathandaza babe vala amehlo, wena suku uzomeduze baba. Abonga malenkosi. Uyarecharge naye. Abonga malenkosi. Athandaza 5 minutes. Now uzothandaza ufika 5 minutes. Mawuze ukuthi amagama yaphela manje. Uqala uthi Jesus, ngegama kaJesu, ngegama kaJesu. Ubuye ufika omunye ngqondweni. Ubeke uqhubeka uthandaze ngoba lo oseduze wakhe akaqedi. Abonga malenkosi bathi amen. On the next time, ubona ukuthi sengiyafika 5 minutes. Udlule uye kulo othandaza 10 minutes. Usondele eduze kwakhe. Usingekathi usondele eduze kwakhe uyathandaza kanye naye. Nize nifike 10 minutes nobabili. Nihambe niyofika 15 minutes. Makubiza umthandazo yantambama, ubiza umthandazo ya Friday. Uzothandaza. Engathi uzothandaza. Ufuna uba yabona lo. Sala wena kwamukela uJesu naye. Naye usathandaza njengami. Athi uzothandaza eduze kwakhe. Makuvala njamele, uthi amakhamera yakho umsebenzi lo. Makuvala njamele, usuku uzomeduze kwakhe. Athi ngegama likaJesu, aqala kushaya ngelimi. Awulayini wena, uthi ngegama likaJesu. Wenzani? Uyayi-recharge until uzube namandla nawe kuyimele wedwa. Mase kuthiwa lapha kuyisana. Oh, isicelo brother of uyasithandazela. Avele kudabule. Awushona phezulu. Yini la? Userechargile. 1 Peter chapter 2 verse 2. Njengengane isanda kuzalwa, langazelelani ubisi ongcono wenu zikhule ngalo bewusindiswa. Abonga malenkosi. Kumele siyiqaphele izinto ezisilimazayo. Abonga malenkosi. Kufanele ngabe masithandaza la yini. Wonke umuntu uyakwazi ukuthi avele dumise athandaza angaphephi nokuthi ubani oseduze kwakhe. Manje inkinga ekhona yokuthi hey Nkosi yami sanda kufika. Hayi ngizothi ngithi ngiyathandaza bangizwe laba usengamashoni okokolo. Fanele lungise lezo zinto kuqala. Eyedwa le. Aphinda benamandla. Okuthandaza sene-family yakhe. Afike lapho isitepe silandelayo useyakwazi ukukhuleka abandleni nganoma ngayiphi indlela ngoba usenamandla. Shall Jehovah with his bad. John chapter 17 verse number 6. Tell mama sana nifundele. Jesus. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona. Kwabasezweni. Babengabakho wangipha bona. Baligcinile izwi lakho. Awuphinde la. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona. Kwabasezweni. Babengabakho wangipha bona. Baligcina izwi lakho. Babengabanga uNkulunkulu wabanikeza bani? uJesu. Khona abantu abaganile nabaganiwe abangasahlala emakubo asebehlala emizini yabo. Mhlawumbe uma engikhulisa, mhlawumbe ekhulisa intombazane wayethi ingane yakhe, wayenza yonke into ethi ukhulisa ingane yakhe, but wafika yini wayithatha ingane athi ngiyithatha unkosikazi wami akakwazi umama omncane kodwa belokhu ethi ingane yami wayithatha wahamba nayo. Alibonga malenkosi. Uyabona umzali nabekethe imibheko seduze kwakho akasiyo uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Lo hleli naye umakoti womuntu. Alibonga malenkosi. Listen to me. Uma sithi sifundise le nkosi la ubhizi ukhuluma umphazamisa, lalela awuphazamisi yena nje kodwa uphazamisa umyeni wakhe ngoba umyeni wakhe ukhuluma naye wena ubhizi ukuthi akayeke ukuzwa into esho umyeni wakhe ufuna lalela wena.
ungayithatheli ilingo, uyitapeli ilingo, uphazamisa umakolo womuntu, ufuna ukulalela umyeni wakhe. Oh Kristu Jesu, akubonga ngale Nkosi. Ngathi ubhizi umkhulumisa, uyamphazamisa uthi akalalela uKristu Jesu akalalela wena. Bazo. Nkosi yazi umuntu lo hlelo. Cha mina ngisho noma ngibona insizwa hlelo tuzoba sonke siwumakoti uJesu. uJesu ekhuluma akufanele
at last, manje ekugcineni, they know, bayazi, and understand, bayaqonda ukuthi bonke okuphe khona kungokwabo, ayibongozi. Asifundise lezi ingane bezalwane uNkulunkulu asinikeze zona ukuthi asinalo. Yesu asifundise lezi ingane uNkulunkulu asinikeze zona ukuthi asinayo imali, kodwa siyifundise ukuthi imali ivela kubani? kuNkulunkulu. Ithi mayiza kuwe, ithi ma ngizocela imali yokugibela, baba ngizocela imali yokugibela, uyitshele ukuthi hamba ngoNkulunkulu uyocela imali yokugibela. Amen. Alibonga amankosi. Ihamba ithandaze bese iyabuza uNkulunkulu uzomnika kanjani, uthi itshele uNkulunkulu ukuthi akuphi imali yokugibela. Ihamba iyothandaza, ngenkathi ihamba iyothandaza mayibuya usuvula isikhwama, uNkulunkulu uzwile umthandazo wakho, la imali yokugibela. Ingane mayikhula izo-understand ukuthi noma ubaba uyasebenza, noma umama uyasebenza, noma umama akasebenzi, noma ubaba akasebenzi, kodwa imali amnikeza yona ayiveli kuye, kodwa ivela kuNkulunkulu. Ingane yazi ukuthi my source is Jesus Christ. Alibonga amankosi. Ukuze ingaphenduli isigebengu ukuthi awusekho wena. Ngoba into eyaziyo ukuthi isource yayo ubaba noma umama. Alibonga amankosi. Uma uyifundisa ukuthi izinto ivela kuNkulunkulu, manje uzofuna ikhathi ukuthi hey hamba kuNkulunkulu. Mayibhizi thandaza ngale kamereni. Ithi uNkulunkulu ngicela ikhathuni, ngicela uphumama imali, ikabuza ngicela ikhathuni. Uma usuyinikeza imali, usuyinikeza ngathi imali yakho. Thatha leyo mali uthintela amasaga sedrobheni. God has provided for your shoes. uNkulunkulu usenikezile imali, ikhathulo zakho asihambe siyoyithenga. Mbonga uNkulunkulu. Ingane yazi ukuthi yonke into engitshontsha abazali bakho ayiveli kubazali bakho, kodwa ivela kuNkulunkulu. Into eyenza ukuthi abantwana balahleke uma sekuhamba abazali, inkinga ukuthi bazi ukuthi izinto ayivela kubazali, kanti izinto ayiveli kubazali, ivela kuNkulunkulu. Uma ngiyothandaza, ngiyofuna umsebenzi, umsebenzi awuveli kwi-CV engiyibhalile, kodwa umsebenzi uvela ekuseni kaNkulunkulu. Uma umsebenzi ngiwuthole ngomusa kaNkulunkulu, nemali engiyiholayo ngiyihola ngomusa kaNkulunkulu. Uma ngiyidlulisela kumntanami ayiveli kimi, kodwa ivela kuNkulunkulu. Hallelujah. Noshiye khona amanzi emakhaya mzala. Amanzi noshiye khona emakhaya. Hawushithi uzofica phelile phela. Manoshiye khona uzofica yakhe phelile. Ubone ngathi amanzi khona bombombo ivelile. Awekho manje. Bombombo ivelile. Ayibonga amankosi. Angithi siphuma lenkonzo ukuthi afike uthi ivule uthatha amanzi wakho. Ayibonga amankosi. Amanzi avela epompeni. Awuvela epompeni. Kodwa avela ku-reservoir. Ayibonga amankosi. Noma ngathi kunemali, imali ayiveli kimi, ivela kuNkulunkulu. Ney'ngane zazi ukuthi zonke izinto esinazo aziveli kithi, kodwa ivela kuNkulunkulu. Ukuze namhla umzali kuthiwa akekho. Alibonga amankosi. Ingane iyazi isosi, ingacabanga ukuyobamba inkunzi ukuze ithole imali, kodwa ikwazi ukubheka kuNkulunkulu. uNkulunkulu athi umzalwane, athi ingane yesibanibani,
chapter 5, Matthew chapter 5. uJesu ubona isixuku, uhlala phansi uyasifundisa. Mayefika ku chapter 6. Le ntshumayelo yasentabeni yeqhubeka. uJesu ufundisa labo abafundi bakhe ukuthi bathandaze kanjani. Ayibongosi. Akafundisa ingane encane. Ufundisa abantu abayekisa ukudoba, amadoda amadala. Ilento uNkulunkulu ayisho eqaleni ukuthi lo muntu angaba mdala kodwa ungakuthathi kalula uthi uyakwazi ukuthandaza. Kumele ufunde. Lento ngiyithathaphi uJesu eyifundisayo ukuthi abafundi bakhe sebabizile wahamba nabo. Mafika uyayifundisa nabo bakhona abahleli naye ufundisa iqhubu. Iqhubeka indaba uJesu useyabafundisa ukuthi uyathandazwa. Uthandazwa kanjani? Yingakho nabo abafikayo kufanele nabo sibafundise ukuthandaza. Ngoba umuntu eqhamukela esontweni lathandaza khona umfundisi kuphela. Ube sonto yonke leminyaka kodwa la isonto khona bethandaza umfundisi kuphela akwazi ukuthandaza. Mayithandaza uthi nje baba uthi usuzulweni mangcolisa igama lakho useqedile. Alibonge igama lenkosi. Uyadinga mayisefike la afundiswe ukuthandaza. Singakuthathi for granted ukuthi mdala uyasebenza, usebenza lapho, usebenza lapho. Singakuthathi for granted. uJesu ufundisa abafundi bakhe beyizazi imithetho oJuda babe ngama-tax collectors kodwa wabahlalisa phansi wabafundisa ukuthi kuthandazwa kanjani. Uma enza leyo nto wayengayenzi ngoba eyenza nje kodwa wayiveza uNkulunkulu njengoba enjalo ukuthi when you approach my father awuvele usho ngoba kanjani kodwa uyasho ukuthi baba engikhuluma nawe wena osezulwini. Mangcoliswe igama lakho. Hallelujah. Ayibonge Nkosi. Zonke izinto esizenzayo kufanele sizenze siqonde ukuthi abantu esihamba nabo, abantu esihlala nabo, yonke into esiyenzayo siyenza kuyo Nkosi. Jesu. uJesu uthi mayesehluleka uyohlukanisa kabili. Abanye besokudla, abanye besokudla. Athi kulabo hambani benze okubi. Bengilambile aningiphamukudla. Bengigula aningivakashela. Bengiboshiwe anizama ukuzongibona. Athi kulabo abasokudla ngenani emzweni nabantwana bokuluka. Bengilambile nangikudla. Bengigula nangihambela. Bengiboshiwe nangivakashela. Babuze bathi sibenzeni ngokwelo. Athi lokho engikwenza kwabancinyane nakwenza kimi. Alibonga Nkosi. Uma siphuma kumenyezela inkonzo kuthiwa iya kulomuzi sizwe sesizwa muselida athi bazalwane namhlanje uma siya laphayana asambeni sifastile kuyagulwa kulomuzi. Kwenzo akhulunywa esibhedlela phela. Masifika kulowo muzi siyothandaza sihambe nogulayo. Lokho esikwenza kulowo mnyane siyakwenza nakuKristu Jesu. Masufika ezweni bese uyabangana ngase ngikwenza nini? Ngase ngivakashela nini umuntu ogulayo? Angaze ngiye esibhedlela lapho kuthiwa kuyagulwa. Lowo muzi laya kuwo nabelizana waphila. Abanye basuke bebekwe ngenhloso. Atholakala umuntu egula kuplana inkonzo khona. Bathi bayafika abazalwane. Bafike bathandaza. Bambelizana. Aphile. Mayephila. Akalizwanga kahle izwi ukuthi lithele. Kodwa into ayibhekayo ukuthi ubegula wangenela abazalwane. Mase bengenela abazalwane waphila. Into ayizela lenkonzweni umzobo uNkulunkulu ukuthi begula sengiyaphila ngenxa yalabo bazalwane. Akumisa uNkulunkulu sendiswe. Ahamba izwi. Ayikho into esiyenzayo esiyenzela ubaba. Kodwa konke sikwenzela uKristu Jesu. Uthi laba bengabami ngabafundisa balabele izwi lakhe futhi lezo seliyabazonda ngenxa yezwi engibafundise lona onke lona lakodwa lakho. Wayesekhuleka. Wathi ngiyabakhuleka. Angikhulekela ukuthi basuse ezweni. Kodwa ngikhulekela ukuthi ubagcine bekhona ezweni.
bangabili laba kuphela, nalabo abayobashumayeza, abayokwamukela izwi labo, nabo ngiyabakhulekela nami ngibaliwe nabo. Ngoba phela nabo apostoli abasekho manje. Bashumayeza labo abazalwane abashumayeza, labo abazalwane baphinde bashumayeza abanye abashumayeza abanye, kwaze kwafika kulabo abashumayeza mina. Njengoba mina ngishumayeza wena namhlanje, nawe kusasa ushumayeza abanye. Labo abazokwamukela uJesu ngenxa yezwi abalizwe kithi nangenxa yenkambo abayibuke kithi, badumisa uNkulunkulu bebona imisebenzi yethu emihle. Lolo duma luzi kithi kodwa luza kuNkulunkulu. Konke esikwenzayo sikwenza esandleni nasegameni likaJesu Kristu waseNazaretha, odela ubukhosi bonke ngenxa yethu. Wathi ngufanele akudele ubukhosi bezulu ukuze thina sibe nophilo ngaphakathi. Sasingekho isidingo sokuthi uJesu eze emhlabeni, wayibonanga kodwa wazwela mina. Mayisengizwele mina, laba ngizwele makhelwane, angimzwele nomntwana. Alibonga abalekhosi. Siqaphele bazalwane ukuthi sithini ey'nganeni, siqaphele ukuthi sikhuluma kanjani ey'nganeni. Ngicela ukuvulele verse number 12 ngoba sesiyavela. Jesus. Verse number 12. Lapho ngisenabo ezweni, ngabagcina egameni lakho labo ongipe khona. Ngabalonda, akakho kuko owalahleka, kuphela indodana yokulahla, ukuba kugcwaliseke ukuvana. Awuphindele. Lapho ngisenabo ezweni, ngabagcina egameni lakho Yes. labo ongipe khona. Yes. Ngabalonda, akakho kuko owalahleka, kuphela indodana yokulahla, ukuba kugcwaliseke ukuvana. Ngishilo ngathi uJesu seyahamba la. Uthi while I was with them, I preserved them in your name. Ngabagcina, ngabalondoloza egameni lakho. Those you have given me, I guided and protected them. Nakho lasilahleka khona. Laba esibanikile, uma uzolida, alibongabalekhosi, noma uselida, yazi ukuthi laba bantu uNkulunkulu abalethela izonini yakho, umsebenzi wakho is to guide them, umsebenzi wakho is to protect them. Mawusumbona ukuthi usekubhedile, ungasho sihlangane. Umbizele celeni. Khumbule izwi olikhiphayo liyoniswe ngesawuti ukuze limvezele umsi ozulayo. Athi sebhedile, hawu kodwa mntakababa, uyazi akuhambeka nje. Hawu Nkosi. Let me tell you, bazalwane, uma umuntu ezomcorrecta, uma eke wathi mzalwane ngizela, yazi ngizokutshela, noma ngathi uNkulunkulu uthi angizokutshela, uvele uvala umnyango uphuma uhambe. Mshini mayibuza ukuthi kusho mayewesa nje ethi uzokukhorekta, athi ngisazokutshela, uvele uma ukuthi unemoto, uvele uvale isivalo semoto, ushaye imoto yakho izulu uhambe. Akufonele ungamphenduli. Akekho umuntu wakho la, akekho umuntu ozomtshela. Alibanga abalekhosi, waza with the Holy Spirit, uthi mntakababa. Alibanga abalekhosi, bengicela siyibhekele ndaba, ungathi akuhambi kahle la. Angizobatshela la bazalwane. Tshayela la. Hayi ngizobatshela la. La, ngizobatshela. Ayenziwa nje lento. Alibanga abalekhosi. Wrong spirit. Into ozoyisho is correct, but i-introduction yakho iyabheka, inomoya ophakama, inomoya wenkani, inomoya wokudwa. Lo mzalwane lo mshiye, phuma uhambe, nayisemzini wakho uphakame ngayo. Xosha. Vele phuma umnyango. Asale endlini. Sithi ingane, hawu, bakuthi uyabiza abantu. Tsheleni ukuthi sodibana esondweni. One, ubaleke ukuthi uzomphendula
ngizokutshela kwenziwa kimi lokhu akushiwo kimi lokhu ngenkathi uqala your preparation isivele si-wrong isivele sinomoya okhulu phakathi mawufika usuyomdestroy umuntu nomuntu uyomlimaza ungomthu ungasho lutho noma ngaphela amen amen ukukhona esulwini Amen. ngoba konke limaza ibandla likaKristu iyodwa ukuthi lezi zinto ey'ncane okuyizona ezisilimazayo kufanele ngabe sesu-2011 kodwa kunalabo abantu abalokhu behosheka kancane abahoshwa ukuthi umfundisi mhlawumbe usehlile emoyeni cha ehlanga emoyeni usavutha namhlanje usavutha the only thing ebakhiphayo nebahlabayo ihlatshwa yilo mzalwane amanzi awakhiphayo noma ngabe ngiyayibona ukuthi wrong noma ngabe ngishayekile esonweni kodwa sona sengishayile umuza kimi zolana nami njengomntwana wasekhaya mtakababa asihambe asiyilungise lento atshele ukuthi ugwayi usangihlula alibona igama lenkosi uhambe nayo ukuthi mtakababa asiyikhulekele sisobabili lenkinga izophelela ngisenabo I guided them ngabaqondisa ngisenabo I protected them mase kufika lo ezokutshela ukuthi lo ubhedile nje protect noma ngabe uzwile ukuthi lo vele uzarunetha ubhedile kodwa protect angiyazi leyo ayifani nosibalibali angiyazi ngisazoke ngikhulume na angiyazi kodwa leyo ayifani naye angicabangi ukuthi angayikhuluma into enjani angicabangi ukuthi angayenza into enjani uma ufika kuye ufuna uyaluyazi ukhona into engayizwa kahle ungathi kukhona umuntu ophazamisekile la ungathi khona oklayimayo ukuthi ungathi kunamazwi owakhiphile la owakhipha yabo kunamazwi nje angahambi kahle angahlali kahle kodwa wena njengomntwana unyathemba ukuthi angeke uyenze njengaleyo mntakababa bese yasho athi yazi ngavele ngacasuka indlela akhuluma ngayo yavele yangicasuka ngase ngenza nje bese uyamyala yazi njengomntwana kaNkulunkulu asiyilungise kahle lento ungenawo amandla oku-approacha umtshela ukuthi uyaxolisa ngaleyo nto vele umbhalele SMS noma umbhalele WhatsApp mayesephendula-ke esekuthiwa ngiyihlamba ungabaphendula bo-WhatsApp ungabafundi kusho bafunda uma ubona ukuthi ngathi kunika okuyihlambanyana noma kunamazwi ahlabayo uvele ucishe ukubuyiselele eceleni ungamphenduli ukuze ungalimali wena sakhe ibandla la okufanele likhule inamba likhule in spirit konke esikwenzayo sikwenzela uKristu Jesu.